injabulo isikhathi sokukhanya sesifike umesibhinca ngiyazi ukuthi nesikhathi sisamba ngempela seyisikhathi sakhuculula but ke asibingelele mntaka hamba kanjani yebo sanibona ukubalekela emakhaya kunentokazi nombuso yantobela iqhamuka lapha endaweni yasenanda ematikwe umahlobo mampangazi uMiss Ibhinca KZN 2025 hayibo awusixoxele ngalo Miss Bhinca uMiss Bhinca uMiss Ibhinca uqale last year ngonyaka ophelileyo beyi-first annual this year i-second annual so uMiss Ibhinca uzobe ungumhla ka-6 June lapha ePinetown kuzobe kungenelwa nje kune-stage zokungenela abancane abadala nabancane kakhulu bayangenela kodwa ke ukungenela kuba 150 abancane abaphansi nendawo ku-250 then abadala sokuba u300 mhlawumbe ukuze ngingenele lo Miss Ibhinca fanele ngibe yibhinca lentombazane noma mhlawumbe ithini into yakhona ngiyakuphoqa Nkosi yami ukuthi ube ibhinca ngiyadlala kodwa ke kumele ube nokubhinca ube nobuzulu bakho Nkosi yami uqatshe nje ngobuzwe bakho so ngingaba yixhosa ngingaba yilento uzama ukuthi ngobuzwe bakho ngoba phela isinto sihamba kanjani noma fanele ngibe umZulu phaqa awube umZulu phaqa Nkosi yami okay awuphinde futhi usuku ukuthi unini uMiss Bhinca uMiss Bhinca uzobe ngomhla 6 June lapha eCivil Hall ePinetown so uzobe uhandover icrown yakho yebo how was mhlawumbe since kube uphethe le crown ka Miss Bhinca 2025 ikuphi okufundile engikufundile kukhulu ukuhlonipha abantu ukuhlonipha indlela engihamba ngayo ngihlonipha nokuhlonipha isikhathi ngiyafuna uyisho le yeah ngiyaxolisa ukuhlonipha interview yeah ngijike traffic Nkosi yami okay car accident lapha if ku freeway eThekwini so no asikho lapho tabe sale yokuhlonipha Miss Bhinca yes no yeah kulungile qhubeka sacela ungiphindele bengithi mina nene ufundeni kulento zana since usuze handover ke engikufundile nje ukuthi kumele ube neconfidence kumele ukwazi ukukhuluma nabantu engage nabantu ucele usizo la ungakhona khona ucela khona usizo uyifundise nje Nkosi yami ukuhlala nje Nkosi yami ethembeni ukuthi konke kuzolunga uhlale nje kubhinca bakho nezindawo kumele uyilimite khona ukuthi la angikhona ngoba because awemanga uMiss Ibhinca bazothina sibe ngibona lapha yana ngiyayithanda le yokuthi usuku usuyibrand awubakhuthaza kokugcina lakho lokugcina ukuthi anebangenele ngani zakwethu Nkosi yami ngicela nize ngani zakwethu nizongenela uMiss Ibhinca kuzobe kunama special awards kuzobe kumnandi kuzobe khona nosaziwayo angazi nawo ususaziwayo nje uMiss Bhinca 2025 angithi nje khona laba bangaphe kwami okay. Kuzobe khona so kuzobe kumnandi ngalendlela eyisimanga second annual ngiyacela bandlanezi ngiyacela ngizonifundisa futhi lokhu njani umodela abafuna ukurehearse ngizobarehezisa yes for free of charge yebo nje ngizobarehezisa yeah ngiyafuna ukukhuluma nomphathi la nomthwebulu usushuthe ngwabona wena success silinde imoto nje ezosithatha after sidubulekile bafukhamba kanjani wena ayaphila kunjani ngiyaphila wena bakubiza bani mina igama nguthina kwadlamini Sibongo umZulu wasehadingi umZulu wasehadingi indaba uzochaza ukuthi umZulu wasehadingi ngoba kuyaziwe ehadingi ukuthi akekho umZulu cha ingoba yabona ukuthi uyayikhumbula umbuzo wakho ukuthi uzoya but yeah mfethu wena wenza njani communication kwinkampani le noma wena nje uyabaphelezela uyabathatha ithombo zashoko ukuthi no verify ngisho ukuthi ngumxhumanisi ongumxhumanisi isingeke ngingasithanda usebenzisa kakhulu isingisi ngumxhumanisi impela okay but nje experience yakho yokuhamba namaciko injani uhamba namaciko akukho lula akukho lula but ukuhamba lesikhathi phela ujwayeleke ngoba kuba nenqinamba sohlangana nazo endleleni yabo
njengale fashion namhlanje le ndaba traffic isiza manje ingakho kuthiwe nasingalikali nge-hour yabona kuyasho njalo baba uMsweli senzela ukuthi in case sithole traffic but-ke asibonge kakhulu sinifisela inhlanhla kuyi-team yonke nje and into engiyithanda ngani nisabantu abasha abantu abasha ngiyakuthanda ukuthi mangabe benza konke okukhona siyazi ukuthi we've got an unemployment rating very high but right now we're using our skills to make isinkwa elentuzaneni etafuleni so nangu uMiss Bhinca uthola ama-sponsor manje nangu umbongi yasebukhosini ivele yathi nje anginandaba nabukhosi basekhaya ngifune yamala akayifuni imali yamacala lekhaya but asenifisela inhlanhla kakhulu ngiyathemba ukuthi mase sikubona Miss Bhinca uyobusufika noMiss Omusha usuzosendovela ngokhulu kodwa mhlawumbe before that futhi uzophinda uzosikhumbuzela ukuthi unini njengoba iy'nsuku ziseningi silokhu sibakhuthaza ukuthi bangene abazofuna ukuthi bathathe lesicoco esinjengesakho but-ke ngiyangibona uMiss mina behamba ngempela wena ngibonanga unyathela ngazi noma emabhinceni kufanele uhambe ngathi uyo-check inkomo yini yahlala isazobona alright asibonge kakhulu sinifisela inhlanhla sesidla isikhathi sobunye sesikhona but-ke asibonge kakhulu konke nje kube kuhle konke Siyabonga.